Ngiyakhona la. Azange ngitshele lo kune security company la. Okuyiyona siyiyeke ngamambomu ngoba egcineni kosuku. Lalelani. Egcineni kosuku umuntu uyawenza amaphutha. Funa simbekezelele. La eHarding kunamaphoyisa esiphethe ama screenshots, ama message nama voice note wephoyisa likhuluma nekwelekwele. Niyezwana bafowethu. Kodwa ngenxa yokuthi asihlosile okubi siyibambile leyo information. La eHarding nasa Potchefstroom, eHarding thula wena ntombazana. eHarding nasa Potchefstroom kune security company fele emntwini angaze ngikutshele nawe mancinzi. Angaze nginitshele nobabili. Susaphendulani speaker sibhekene nabakithi. Webafowethu angithi manje sifuna ukuyiqeda lento le. La eHarding kunenkampani yama security ehlangana nenkampani yama security ese Potchefstroom. Ibona babefika kwaNongoma bezobulala mina ngenxa yokuthi lensizwa ngathi ayisukume indawo yakubo. Ukube kuya ngabantu kube kuya ngokuthi umuntu uqala into angakwazi ukuyenza ngendlela yanga etoilet ngaba ngikho mina la. Ngilapha ngoba ngiya-understand ukuthi mina ngiyoba idlozi einganeni zami. Ngeke ngibe idlozi lesizwe, ngiyoba idlozi einganeni zami, ngiyoba ingilozi enganeni yami neminyaka 2 njengoba ngikhuluma njengamanje. Wena ufuna ukungibulala ufuna wazi ukuthi nginengane yami neminyaka 2, nginenqwaba yeingane ezingakazalwa ofuna ngikufuze ukuze izaleke. Yes. So asizukuthatha izwe ndaba ezitsha, asizukuthatha izwe silinika abantu wena wendlovu, silinika abantu abafuna ukubulala izwe. Asifuni ukugwilika thina. Asifuni ukugwilika thina. Sifuna indawo zakithi zibe yindawo. Sifuna indawo zakithi ogogo bekhululeka ugogo ahambe ngo12 ephethwe edakwe isizulu esikade siphiswe emzini wakwaMthombe nangumdidiyeli. Sifuna umgogo ahambe ezweni lakithi esuka enkosini yakwaMathi ekade iphisile edake ugogo ngo12 ebusuku ayihambe lakhululeke ngoba azi ukuthi izingane zonke zasendaweni izingane zakhe. Asikwazi ukubulala izwe kanjena. Asikwazi ukubulala izwe ngamadoda awu4. Wema lalelani ngithi mina la eHarding makhona umuntu othi uyasatshwa akeza azotshela mina manje ukuthi uyasatshwa manje ngoba angithi ngiseHarding manje 600 kilometers kusuka manje kwaNongoma. Ngicela umuntu othi uyasatshwa la eHarding eze lapha ngwama ngitshela ukuthi mina phakela ngesatshwa bese ngiyambona ukuthi usatshwa ngempela yini ngoba sizokureduce izwe, asizokubulala izwe ngenxa yokuthi kunamakwelekwele akhokhela abantu abathile kudla izingane zabo. Bakithi into entshontshiwe abayelusa la bakhona ontanga yethu la abazalwa ngo1980 bayazi ukuthi sasintshontshumbile emasimini. Wawungantshontshumbile abafowethu uhambe nawe ekhaya. Yebo. Wawuntshontshumbile wosentabeni into yokuntshontsha ingene ekhaya. Wena wakho umuzi uwakhe ngento yontshontshwa. Wakho umuzi uwakhe ngento yokwebiwa. Wodla izingane zakho uthenga impuphu, izingane zakho zeze zikujabulele ngoba zona zazi. Wena uyinikeza ukudla kokubiwa. Wena uwakhe uthingithi enkulu iTV uzuqhomela omakhelwane. Uthi wena unenkulu iTV, unenkulu imoto, usho ngezinto zokwebiwa. Ingane ngayifunzwa isono. uSolomon wathi esebona impilo imxakile esedayisile ngoNkulunkulu wacela uNkulunkulu wathi uNkulunkulu angifuni ukusinda okungenani ngicela ukusindisa isizwe. Ngicela amadoda la eHarding ngeke sigwilike sonke bafowethu. Niyangizwa insizwa futhi mina ngiyanazi ngizinsizwa ngonyaka ozayo nje ngoJune nizobe nizongiganisela umakoti wami wala kwaMbotho la eHarding. Umakoti wami wala kwaMbotho la eHarding. Umama wakhe ebukhosini hayi eceleni ebukhosini. Umama wengane zami ozongana ngonyaka ozayo ngoJune wala eHarding ebukhosini bakwaMbotho. Umama wakhe ozala yena owasebukhosini bakwaMavundla khona la futhi. Ngiyangizwa ingane zakwethu angizileke njengosibali la. Ngize njengensizwa enenkinga yokubona izwe liyongena ehlathini. Asizukugwilika sonke. Abanye bethu bazoba ngabasebenzi nami ngumsebenzi.
abanye bethu bazovuka baye emsebenzini, abanye bazoba namabhizinisi. Kodwa wena okhetha ukuba nebhizinisi, musuba nebhizinisi ngendawo yakini, musuba nebhizinisi ngokufa kwabantu endaweni. La eHarding kunenqwaba yensizwe seyifile, ngine list yezinsizwe seyifile la eHarding, ngine list yezinsizwe seyifile neintombi eyifile kusuka la eHarding kuye eMthwalume. Niyamkhumbula uMagatshu waseMthwalume, wayisuka la eHarding kwakuhlangene abantu bokufika ama Nigerians entshontsha ingane zakithi, eqiya ingane zakithi. Lo Magatshu wagcina eboshiwe, kwakuyumuntu owayesebenza nabantu bakhona la, beqiya ingane zakithi zamantombazana. Awukwazi ukuvuma, akekho umuntu ongenayo udade wabo. Uma ungenayo udade wabo, wena uyinsizwa uzalwa umuntu wesifazane. Musana ukuvuma le nonsense yokuthi abantu ababili abathathu la endaweni ngoba bona bedla kahle kumakhuthukulu. Mina ngithi manje angifuni ukukhuluma into yakusasa mina. Ziyangazi insizwa ngidlala umgangela. Ngithi mina manje la eHarding makukhona umuntu othi yesatshwa, akadabule phakathi kwena azoma phambi kwamathi mina phakela ngiyesatshwa. Nibona ukuthi mina ngizomsaba yini? Ngoba sikwazi ukureduce indawo ingabi lutho. Size la sizoseka nina weinsizwa, sizoseka nina wemadoda la, sizokweseka nina. Musani nina ungene intangeni. Kunenqwaba insizwe emile lapha ngemuva, phakathi kwabafazi lapha ngemuva, ngoba kufanele ngabe zila siyakhombisa ukuthi size empini siyokuzolungisa indawo. Izwe lenkosi leli, izwe lenkosi leli. Musana uvuma amasimba enzeke endaweni nikhona. Inkosi yakwaMaci ephethe la, inkosi yakwaMaci yiye ephethe la. Uma ngabe amakhwekhwe ezohlala la kuleli izwe laseHarding, sicela ahlale ngenkosi uMaci, angahlali ngomunye umuntu. Yebo, ozokathinta ufele emntwini. Ngibabonile amadoda ade ngikhuluma nawo lapha. Umfana wami waqophile, umfana ngibabonile abantu ababulala ufele emntwini mina. Ngibabonile. Trust me, ngwabona ngoma mina. Usuze lo mnyofu nje ufe. Ngwabona ngoma mina. Akekho umuntu ozothinta ufele emntwini la. Akekho umuntu ozothinta ufele. Mthombe uvumdidiyeli. Wemdidiyeli. Akekho umuntu ozothinta ufele emntwini la. Ufele emntwini wala eHarding. Ulele indawo yangakubo unelungelo. Unelungelo, niyezwa insizwa zala eHarding. Ufele emntwini unelungelo lokusumela indawo yakubo, athi ingane zangakubo azingaphazamiseki. Akafuseke lo ngafuni, akafuseke manje, afuseke kusasa, afuseke ngonyaka ozayo, afuseke noma esesethuneni. Ngoba ngeke sivume phela thina ukuthi kuzoshitshwa indawo ishitshelwa amasembu. Ubhizi uyakhuluma, uyabona njengoba ngikhuluma, ubhizi uyakhuluma ngapha, yena uyangizwa mina ngimuzwa. Ukuba ufuna ube indoda ngempela, ngabe uzoma phambi kwamathi wena phakela uyabheda lento ezozoyisho la eHarding ayikho. Ngeke kwenze lokho ngoba usebenza ngomnyama, ufeed ingane zakho udoti, ubukisa ingane zakho iTV yokuntshontshwa, ubukisa udlisa ingane zakho isifo. Uma uyindoda uyama uthi okungcono uNkulunkulu uthatha mina ingane zami isindi. Ngisho amadoda ezokubulala uyacela njengoba befuna ukungibulala nje, ngizocela mabe ngifica ngisekhaya ngiyocela ngithi ngicela niyeke ingane zami bulalani mina yime ngonini. Kwenziwa njalo uma uyindoda, awukwazi ukubulalizwe ngenxa yokuthi nje wena uthola imali. Imali yini imali? Obe nemali ngonyaka ophelile, obe nemali ngonyaka ophelile usenayo manje. U10 rand obunawo ngesonto emphelile usenawo manje. Iphalaphala lena kwatholakala inqwaba yemali ngaphansi kwamasithi sekhona leyo mali. Asiyekeni-ke ukukhoza imali, izwe likhulu kunathi sonke. Obeganga insizwe betshontsha ngithi vumani, obeganga betshontsha ngithi bafowethu. Uma kade utshontsha-ke mawusuba nje uyayeka, yekani ukuganga. Musana ukufuna ukubulala umuntu wendawo, nimbulalela ukuthi nina ufuna ukwenza into eqondile endaweni. Bomama bodadewethu ingane zakithi, qoma phela, uqome wedwa, musuqomeliswe. Qoma sisi, qoma sisi, qoma wedwa, asiqomanga sonke. Akusithina sonke sithatha umlenze siubeke ewindini, sisuke sengekho lapho. Ngiyabona ngane zakithi, ngiyanicela mina, ngicela le nsizwa ingafi le nsizwa le. Harding, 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 Harding. Ngicela kungafi umuntu la. Nabo laba abagangayo ngicela bengafi. Ogangayo ngicela ngafi. Udadewethu othanda nomuntu ofike ngicela ngafi. Ingane izitolo ngicela zingafi. Ngicela kungabulawa lutho eHarding. Asilungiseni. Ngicela insizwa zakithi nonke neneni phambili, ngicela nakho ubudlelwane namaphoyisa. Iphoyisa ligangayo belintshontsha bakithi. Aliyeke phela sesibonile. Akekho singamazi. Ngomhla ka-30 June, ngoyilalelana ngomhla ka-30 June siyobe sinesikrini esikhulu eThekwini. Siyobe sikhipha amagama abantu abangafuni ukuyeka ukuganga. Yebo.
ngomhla ka-30 June siyobe iphoyisa lala eHarding sobe sibhalile ukuthi Constable Mbhele. Ukhona noMbhele umngane wami la. Khona uMbhele la umngane wami ongicikele intombi yephoyisa. Akasona isigebengu umngane wami nje. We Constable Mbhele mawukhona lapho ngiyakuthanda mfowethu khona intombi wathi uzongizamela yona. Kodwa ke sicela ukusho ukuthi ngomhla ka-30 akuzukumbiwa mgwaqo, akuzukushiswa sitolo, akuzukubulawa umuntu, akuzukwenziwa lutho engalungile. Kodwa ngalelo la ngobe nescreen esikhulu. Siyobe sidlala ivoice note yemeya yakho, yekhansela lakho, kamphathi stage wakho, nawe izwe likulalele, le number yakho yobivela. Sibese siyasho ukuthi naba abantu ababambele ilizwe, ngicela ningabulalani niyezwe ingane zakithi. Ngicela laba bebezama ngama security amalokhuza ndaba ezitha macingwane uphuma macingwane ndaba ezitha ama foreigners ama Somali akwaNongoma njoba namhlanje kungumsombuluko ngolwesithathu ndaba ezitha ama Somali akwaNongoma ayehlangene eNewcastle ahlanganisa imali engango 1 million. Leyo mali isesikhwameni ndaba ezitha yafika kwaNongoma ngolwesihlanu. Ngelanga mina engangizofika ngalo kwaNongoma yafika ngolwesihlanu. Kunomfana wakwaNtshangase osebenza esitolo okuthiwa Easy okuyena ohlanganisa inkabi ndaba ezitha okufanele zingibulale. AmaSomali ngikhuluma ngo1 million okwaNongoma njengoba ngikhuluma njengamanje. Ngeshwa labo bathi bakhuluma nomuntu wesinye isibongo engisihloniphayo. Wathi lo muntu noma ngathiwa ngiyithanda kangakanani imali kodwa ngeke ngikwazi ukudayisa ngophayela umthakathi. Okungenani hamba niyocinga umunye umuntu enze leyo nto ngoba mina ngikwazi ukuba ingxenye yaleyo nto. Ngisho ukuthi ke bensizwa zakithi nini nikhokhelwa abantu bokufika. Kuyekeni abantu bakhathele indlela izwe liyiyo. Bafuna abantu izwe lilunge. Abafuni yona imali abantu. Ngingomunye wabantu ongayifuni imali. Kunemali engiyinqabile ngeke ngiyibale ngoba abanye babantu ababekhona mhla nginikwa leyo mali ukhona naye la. Unemali enkulukazi ebizongenza mina nezingane zami nomzukulu wami aphile. Ngayinqaba leyo mali ngenxa yezo. Baningi engibatshelile bayazi. Nezinsizwe engihamba nazo leyo nto ziyayazi. Akusifuni yona imali. Sifuna kulungizwe. Sifuna ukulala phandle emagcekeni. Sifuna ukuvuzwa imfezi. Isikugudla la ulele phandle ngenxa ukuthi endlini kuyashisa. Asifuni ukungakwazi ukulala endlini. Laba bathi amakwerekwera siwayeke banamagate emzini yabo. Elani igede emzini wakho uma kukuthi wena uthi abantu bokufika sibayeke. Ubiyeleni umuzi wakho ngodongo olungaphezulu kwanali ipholi elingaphezulu kwanayo indlu. Uma kukuthi le police station ibiyelweni, le police station uma kukuthi abantu bokufika leli iphoyisa elithi amakwerekwera wayekwe, le police station ibiyelweni pho. Ibiyelweni police station. Why ama police station wonke ebiyiwe emangabe kukhona iphoyisa kuleyo police station elithi asiyeke abantu bokufika. Ngane zakithi sifuna izwe lakithi lilunga, asifuni lutho. Mina nje angifune imali. Angifune imali. Nangu macingwane sengiphile naye ngaphezulu kwenyanga ezimbili siseduzana usuku nosuku. Sengimfundile. Abantu abaningi abazi umacingwane ukuthi uyindoda umacingwane. Kuyenzeka kumacingwane ngenxa yokuthanda ukudlala, angeze isikhathi athi uyadlala abantu bengamqondi ukuthi uyadlala. Kodwa umacingwane mina sengimfundile mina. Ngingakhetha umacingwane kuleli izwe njengoba lingaka. Mina njengoba abantu bengaka eSouth Africa ngingakhetha umacingwane ukuthi okungcono mangifa ngibulawe uyena. Ngoba sengimbonile ukuthi unjani. Sengiyifundile inhliziyo yakhe. Futhi mina ngikhohliswa mina. Njengoba dingisa la eHarding bengazi ukuthi ngizofica kunjani. Ukhumalo oyisecurity yami singibekela umbhobho phansi ngithi akukhulume ngitshela ukuthi eHarding ngithe zoficana uzokutshela uhani. Mina ngifika sengazi ukuthi kwenze njani endaweni. Kodwa mina mangathiwa ngikhethe phakathi kwabantu eSouth Africa bonke kuhlanganiswe nabantu bakwaNdabandaba, hayi ngoba ngithi abantu bakwaNdabandaba bethembekile bawumndeni wami, kodwa mangathiwa ngikhethe phakathi kwabantu ngamkhetha mina Macingwane. Sengimbonile ukuthi umuntu uyayibhedela nje ngoba phela uhlanya lwethu soluthini phela soluthini
kodwa ekugcineni masuhleli naye uyabona masuhleli naye senikhuluma izinto ngempela zeze, senikhuluma ngempilo, senikhuluma ngamacebo. Umacingwane abancane kabi abantu abafana naye. Indaba ezithe ngiyabonga ngane ngamama, ngiyabonga indaba ezithe, ngiyabonga Macingwane, ngiyabonga phakade, ngiyakwazi sengikufundile, ngiyakwazi. Angisho ukuthi awungeke ubhede kusasa kodwa ngiyakwazi okwamanje ngiyakwazi. Wena wendlovu ngiyathokoza kakhulu. Hello good people, welcome back to this channel. If you are new here, please make sure you do the right thing. You press that subscribe button and hit the notification bell. Good people, please comment your thoughts below. Tell us what do you think after watching this video. Don't forget to like, share and subscribe. Kulungile, bye. See you on the next one.